Kunjalo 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 kusezoba njalo futhi. Angibingelele kumhlaba ngibingelele kwisizwe ngibingelele kwi-South Africa ngibingelele kwi-Afrika yonke. Ngisho nawe Mpumalanga, Ntshonalanga, Nyakatho, Ningizimu. Ngiyabingelela ngisenguye ke lona madoda udokotela odokotela umshayi wabo abashayi. Ungamshaya kanjani ongashayekanga umshayi? Mina ngisho kanjalo ngithi inkomo ngeke ikhuze uhlabe ngehlabe ehlaba ngophondo phansi kubuye nodaka. Hambela emnyama enhlango nhlango futhi edla ukhanyela lithi cha ludlanga libe luqedelele. Zembe canda kanye ngacanda kabili ngabe liyahlola. Ugogo logobile usalukazi sempondo uvuma uvuma ndoda avuma ezweni isandla sombethe izulu nomhlaba. Loma ungakhuluma imimanga sandla esiphangisayo nesibusayo ngithi mina gqamza nkuku sinamatshwele wena uyolithatha kanjani hehe untshontsho kwesikhukukazi salo angazi kodwa mina ngimile ngithi konakele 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 ke madoda nanga imisebenzi yami nanga umsebenzi. Ithi abantu bonke ngobuningi base-Eastern Cape, ma-Eastern Cape nani ma-Eastern Cape kazi ngokuhlukahlukana kwenu nakwey'nkinga zenu ngokwahlukahlukana. Ngithi mina ndoda nendoda nalo uphondo. Nawu mama ungasali nkosi yami nalo uphondo, nalo uphondo, nalo uphondo, nalo uphondo. Lelwani iphondo dokotela, woza esigodlweni angelaphi efonini nkosi yami. Sgubhu, hawu sukani madoda. Sesani dokotela. Angazi woza esigodlweni. Angelaphi efonini mina. Kodwa umsebenzi ngiyawazi. Gila imikhuba ke la. Ngiyesaba nozibiza la madoda komakhindikhindi la, kokomakhindivalo, kokoshaya izitha. Ha, kukho amadoda angabuyi mayihlabile angabuyi naze abuya nodaka abuya nogazi. Masibhekile kahle nasi isigubhu esincane sinomesi ngaphakathi. Kwenzakalani dokotela laphayana? Angazi. Sondela esigodlweni. Ngimile-ke madoda ngithi abantu abasondele ngobuningi babo, izinto zikhona, izinto ziyaphila. Shiyana ukuthi wena isibindi uyaphilisa noma sibindi uyabulala. Nayi le number 067 94 69 570. Ngimile mina ngithi ngeke kuhlale kunje futhi ayikho inkomo yobuthongo, ayikho ngeke uze uyithole. Ungahlukani nale namba, ungahlukani nale namba. Dokotela ngeke ayishintshe, ngeke futhi ahlukane nale namba. Abantu abaphile, abantu abathathe izinto, abantu bayeke ukwesaba, bazophumelela emhlabeni. Siyabonga.